lezethulo zethu zamukele uNkulunkulu Baba uSomandla. uNkulunkulu Somandla akusilalele ngomusa naba abantu bakho subafundise imfundiso yokholo lobuKristu ake ubahlanze izono zabo ngomphumela walomhlatshelo sicela ngoKristu inkosi yethu. Inkosi ayibe nani. Sihambisane inhliziyo zenu. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Ngempela kufanele kulungile ukuba sikubonge wena Baba oxebileyo awuphezulu usibizele ekuphileni okunentokozo echichimayo. uNkulunkulu womusa ucele isihawu awuyeki nanini ukuthethelela umema nathi thina zoni ukuba sithembele esihawini sakho sodwa awusilahlangana phezu kuba sephula isivumelwano kaningi kangaka kanti nokho wazibandakanyisa nomndeni wesintu sonke ngendodana yakho uJesu Kristu inkosi yethu oyisibopho esingenakuthulwa. Nasi-ke isikhathi sokuba abantu bakho baphendukele kuwe benziwe busha ngoKristu indodana yakho isikhathi impela sokuxolelwa nokuxolelana uyasikhuthaza ukuba sisebenzele bonke abantu ngothando sizinikele inhliziyo yonke kumoya ogcweleyo. Ngalokho-ke sithathekile inkazimulo yakho sikanye nezingilosi namaviyo yonke asezulwini simemezele amandla nothando lwakho sihubela ukusindiswa kwethu ngoKristu siyilokhu sithi. abantu bakho abahlangene lapha phambi kwakho
yehlisela amandla umoya wakho phezu kwalezi zipho ukuze siphenduke sibe umzimbanikazi lendodana yakhe ethandekayo uJesu Kristu okungaye senziwa abantwana bakho. Wathi silahlekile singatholi indlela eza kuwe, nokho wadlula wasithanda ngothando olungadlulwa lutho, ngoba phela indodana yakho uKristu eyona yodwa engabanga nacala wazinikela ezandleni zabantu, akanqabanga ukubethelwa emthini wehlazo, kepha nokho engakaze uleke izandla zakhe ukusingatha izulu nomhlaba, agqamise kanjalo isivumelwano sakho esimiyo njalo, wazimisela ukugcina iPhasika kanye nabafundi bakhe. Wathi besekudleni wathatha isinkwa usawabonga, wasesihlephula izingcezu wanika abafundi bakhe ethi, mina nithatha nonke nidle, lokhu kungumzimba wami ozonikelelwa nina. Wathi sebedlile azi ukuthi uzohlanganisa bonke abantu naye uqobo, abaqinisekise ngokuchitha igazi lakhe onqamlezweni. Wasethatha isitsha sewayini waphinda waphuza wabonga, wasesinika abafundi bakhe abathandekayo ethi, mina niphuza nonke ubuso, isitsha segazi lami, igazi lesivumelwano esisha esiyakuma njalo, leli gazi lizochitheka ngenxa nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono. Yenzani lokhu nenzele ukungikhumbula. Masibonge imfihlakalo yokholo. uKristu Kanjalo-ke Baba, wena uNkulunkulu othembekile noneqiniso, sethula kuwo umhlatshelo wehlisela abantu bakho umusa nothando lwakho. Baba onobubele, ake ubheke ngomusa labo babizile ukuba bazohlanganyela emhlatshelweni owodwa kaKristu, ake ubahlanganise ngamandla umoya wakho ocwebileyo, babumbane babe umzimba owodwa okungekho ukubahlukahlukana. Senza sibe silokhu sihlangene simunye ngomoya nangenhliziyo, sikanye noPapa wethu Francis, noMbishop wethu Primrose, no-Allen Williams, uBishop waseBrentwood. Ake usilekelele ukuba kuselezeleni ukufika kombuso wakho, sibambisane kusekufike leso sikhathi lapho siyoba phambi kwesihlalo sakho sasezulwini, sesingabagcobile phakathi kwabagcobileyo, sikanye noMaria intombi engcwele, noJoseph ogcobile umyeni wakhe, no-Anna noJoachim abagcobileyo, noBenedictus wabusiweyo, kanye nabapostoli, kanye nabazalwane bethu abangasekho. Wena-ke sibethula esihawini sakho. Lapho-ke siyobe sesingene endaweni entsha, siyobe sesikhululiwe ezonweni nasekufeni, siyokubonga ngenhlonipho, sikubonge sikanye noKristu, yena ophilayo ngunaphakade. Ngaye uKristu sikanye naye sibuye ebungeni bomoya ophilayo, lonke udumo nokubonga ngubaba babasomandla kuze kube phakade. Amen, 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 amen.
ukuze kuthi ngokusizwa isihawu sakho sikhululeke njalo esonweni, siphephe nasey'phithiphithini nasey'ngozini zonke, njengoba sibhekile silindele ngethemba elithokozisayo ukubuya komsindisi wethu uJesu Kristu. Ngoba kwakho umbuso namandla nobukhosi kuze kube phakade. Inkosi Jesu Kristu, wena washo abapostoli bakho, sasho nakithi manje ukuthi uxolo ngishiya kunina, uxolo lwami nginika lona. Sicela kwamabhekisa nozethu kodwa ubheke uxolo lwebandla lakho, uvume ukulipha uxolo nokunye njengoba kuyintando yakho, wena uphila ukusa isikhathi ngesikhathi. Uxolo lenkosi manje nanjalo. Masikhonzane ney'nhliziyo ezinoxolo. Nansi mfana uNkulunkulu wesusa izono zomhlaba, sibusisiwe thina esimenyiwe esigweni sale mfana.